Ngibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngenza kwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, cela wenze kufanele ucofa u-subscribe, ulike bese uphinde ushare le video. Ngenza kwethu ey'ndabeni ey'ngenayo usephumela obala ucije impi Zwane waziwa kakhulu ngokuba umelaphi wendabuko kanye isangoma waqonda ngqo umama uKhoza lapha emsakazweni uKhozi FM ngoludaba oluthinta uhlelo oluthinta abafelokazi okungamakhosikazi asuke esehanjelwe abanyeni emhlabeni. Kodwa-ke ngale kokukhuluma kakhulu izwe nansi inkulumo yangesikhathi ikhuluma ebhekana ngqo nomama uKhoza Khozi FM. Sanibonani. Diye Mama Khoza. Diye uKhozi FM nethimba lonke inhlaka zonke nisebenzisana nazo. Ngiyaxolisa ukusho lamagama kubantu okuzofika kubo lomlayezo lona engushoyo. Ave lunginyanyisa lolu hlelo lolu noma le ndawana ethile ngena kabu 30 minutes lapha kuMama Khoza lunginyanyisa over lento eqondene nabafelokazi asuke bebhala ikhalo zabo laphana khona kade kufundwa nje manje ngoba kuMonday nje namhlanje uMonday ne inensuku bwezinkeje avinginyanyisa abafethu lo ndawana cause uma usubhalile la uKhosini FM uthola ukuhlukumezeka over sekufunda indaba yakho cause kini ungizwile uMama Khoza ebuza ukuthi like usuku nomndeni umukela ilobolo kunje nawe Mama Khoza usuke unomndeni umukela ilobolo the time kukuhle umndeni uyakuthanda unemali unezimoto uma usunama problems umuntu onganamali emndenini abakunaki bakuthanda the time unemali mososhonelwe indoda noma uhlushwa indoda abakunaki uthothi ushade nendoda eziphukuphuku kunomama wakwabhala la uhlala kwaDiko jele since abhala uKhosini usafara over nabo makhelwana abarobha amanzi uzazi ukuthi urobha amanzi uyothuka umfelokazi wabantu wayegane neqili limthathisa amaloni esothandweni lingasebenzi indawo linokubamba amajob laphana okubiya izikole uma uyisebenza ngike ngihlale ngiyayisebenza ngike ngihlale ngabi namali imbooster umfazi wami cause yena usebenza kwamlungu uyahola every day mina mangabizwe indawo ngizoboostwa umfazi kube ngathi right uyabo uma ngingathengiwe ngoba ngiyayisebenza ngizoboostwa umfazi umehola athi bambe isincane ufihla ihlazo lami uyabo. Then lo mama wayenza amaloni for indoda lena impilo yakhe istakile kwa government wabambelwa imali zakhe kubo akasenamali ayifakayo abanandaba nepenye yakhe cause akasenamali bebemaze nemali enezimoto beze besho ukuthi lo wayondla indoda nezingane izele kakhulu nani bosisi be careful ngoba ngeke usizwe umuntu the time kufunda istory sakho Khosini FM ila uzosafara khona wes sekuthiwa nasi lesifebe sihambe sibhalele uKhosini FM uhlanganyele umndeni wakondoda uhlanganyele umndeni wakho ukuthi nawe uyaphapha uhamba ubhalo umhlaba wonke ufuna ukubukwa cause awunayo imali uma unganayo imali emhlabeni guys ubulawa ngisho umndeni wakho awunandaba nepain yakho uyahlala nje uhlalela ukuthi sengiyobona uNkulunkulu mengithathile sengithandazela ukuthi ngife uza umuntu ethi sengithandazela ukuthi ngife cause angina solution kubuhlungu guys uKhozi FM Mama Lady D angazi ngenze njani cause laba felokazi kugcine kuwes inhlungu yabo gcine bekuyipain ewes sebebhalela uKhosini FM kwaziwe nomndeni wakhe uthi uyaphapha uhamba usakaza indaba zakho ufuna ukubukwa awukholwa nangani wena uyakholwa yini ungabikela uJesu uyobika koKhosini FM guys ibhlungu into abafelokazi ibhlungu into yosisa abangafuni ukuyosebenza babheke obhuti babo uma befo obhuti babo bahlukumeza omakoti ibhlungu enakukho labangasizakala khona wakhuluma uKhosini FM uhlupheka wes ngiyamzwela usisa othi ungwase show ekade ekhuluma uhlukumezeka over
Be careful guys. Umuntu nje wanezingane ezu3 ungangeni. Uthi uyamkhulisela uthi uyamthanda khona sisaba nothando la ngempela. Athi uvala ihlazo izingane zalendoda zazi ukuthi hayi ubaba benemali. Kanti ubekuthathisa ama loan. Ahamba lobola ngemali yakhe ekuthathisa loan. Afundisa izingane athi baby izingane ayibhadalile esikoleni ngicela uyothatha iloan. Wena awunalutho sisi noma ungashada uyithande kanjani indoda yakho. Iba nomuzi wakho seceleni ungathi ungangayitshela indoda ube nomuzi eceleni ngoba ungahamba untinto sohamba uhlaliswa sohamba ucupha iba nezinto zakho. Noma zekuthiwa uyayithanda indoda yanezingane nje eziningi. Yanobukhwirikhwiri yathi divorceile. Be careful. Uzokuhluphekisa lo muntu lo baningi abafazi abakhalayo ukuthi ngafika kule ndoda ngithi ngiyayigruma abakubo bayitshela ukuthi yiye nemali yiyo njani bathwele kanzima abantu besifazane abafelokazi. Angali ke khona abazokhomenta bethi khona abafazi abanjani yes asali niyagilana la emathandweni. Bakhona vele abafazi abahlupha amadoda ngakhulumi ngabo. Bakhona abafazi abasileha abakhalisa amadoda. Mina ngoba ngisebenza nje kanje ngabantu bayangifonela uzwe indoda ikhala ungazi ukuthi wenzeni. Angiwathanda impela amadoda nje ngiyawenyanya ngiphathi lawa anentshebe. Kodwa umisi ifone indoda ikhala ithi makhosi nginenkinga ngalobola. Umfazi wami wenza so mangibamba ifoni yakhe izinto ezibhaliwe ezitshelela yena amadoda mina umeza kimi ngiyakhokha. Athi akana mali yogibela ume emadodeni amanye uthi hayi angifune imali. Ikhala indoda inyembezi. Angikho lapho ngikubafelokazi. Uthi ugqiba ihlazo lendoda yakho. Kwadiko jele kulungile bafowethu. Kulungile. Ngelinye ilanga uzomthatha usisi lona aphumule. Muthukeni. Hlanganani ngaye. Nilwe izimpe eningazazi engenasicoco ningawazi umsuka. Kulungile. Kwadiko jele kulungile bafowethu. Kulungile. Kulungile. uNkulunkulu akafihleleki lutho. Futhi uyalazi iqiniso. Mthukeni. Mbhaleleni nimthuke lokho abuye okhosini FM kuWest. Noma ningamasela amanzi, ntshontsha amanzi umasipala ezoyivalela nithi uye othuma umasipala. Masipala wasoLundi. Ema office lapha kunabantu abathwele kanzima. Naba bangenamanzi avalwa abantu. Abangenamanzi bakhona ukubhonculela ipayipi bagujelwe ipayipi. Kulungile bafowethu. uNkulunkulu ngelinye ilanga umuntu the way enze ngakhona emhlabeni uyophendula phambi kwaNkulunkulu. Benzeni ububi. Benzeni ubusathani. Philani nje ninosathani. Ninenhliziyo ezimbi. Hlanganyela umuntu. Nifuna ukubona umuntu nimcindezela umuntu egula ephethwe izinso. Edilaza every week 3 times per week. Nifuna ukumcindezela nifuna ukubona afile ingane yakhe isalihluphe. Kulungile. Kwenzeni bafowethu yenzani noma yini ngomphefumulo kaNkulunkulu kodwa nazi ukuthi amazulu ayarekhoda each and every day zizokhala. Bye.